Ukwazana noNkulunkulu. Ngiyanibingelela. Ngingaba nenkulumo noNkulunkulu embonweni ngilele. Uthi ukwazana noNkulunkulu. Kodwa mangabe esasho njalo anda ukwazana noNkulunkulu we have isihloko sokuqala sanamhlanje. Ukukholwa. Ukukholwa emabandleni. What is ukukholwa emabandleni? Bazalwane, kunendaba enkulu ekekashiwo umoya ongcwele. Ithi once wasibiza ngekholwa wathi uyakholwa. You need to know ukuthi uzohlushwa, uzolingwa. Asikho isikhathi sokuhlala uphumule. Once wasibiza ngekholwa, there's no time to relax, because once wa relaxa isitha siyagadla. Once wena wathi ngisathatha ibreak, uyafika usathane ufika ngaledlela leyo ukuthi awunake, because usathane usebenzisa the most precious thing empilweni yakho. Usathane can use your husband, can use abantwana bakho, can use umfundisi wakho or umzalwane ebandleni lakho. So uthi uNkulunkulu once wasibiza ngekholwa, kufanele wazi ukuthi uzolingwa. Ukholo lwakho lungakanani? Because mangabe usuthe wena uwamkele uNkulunkulu wasibiza ngekholwa, waba umzimba, waba umntwana kaNkulunkulu, kunezinto ekufanele uhlukane nazo. Uthi uNkulunkulu mangabe ekhuluma nami, uthi ekukholweni, ukholo lwakho kufanele libonakala ukuthi lungakanani. Uzuthi ngabe ukholo lwakho lungangemoto yakho yini? Sesikala ngalento le oyithandayo. Ngabe ukholo lwakho lungangomuzi wakho yini? Ngabe lingangala millions ngama-thousands asebhenki lakho yini? Ngabe ilevel yokholo lwakho ingakanani? Because usathane mangabe eza kuwena, surely use that ukuthi ngabe wena ukholwe kangakanani. Kukhona okukholwa kwabo okulingana nengcebo yabo. Kukhona okukholwa kwabo kulingana nomsebenzi abanawo, ukuthi makungathi umsebenzi uyaphela naye ukukholwa kwakhe kuyaphela. Makungathi umfundisi wakhe ebandleni uyadlula emhlabeni naye ukukholwa kwakhe kuyaphela, because bengakhonza uNkulunkulu kodwa bekhonzela loya mfundisi. Kusho ukuthi bekhonza loya mfundisi. Kukhona namhlanje kungathiwa makuthiwa kudlula umntanakhe ukholo lwakhe luphele, kanti ingalesikhathi ulingwa ngakhona. Okholweni uzolingwa ngemuva, ngaphambili naseceleni. So you need to be ready. Uthi uNkulunkulu ngabe ukholo lwakho lungakanani? Because even ulele uba alert ngalendlela yokuthi even ulele, mangabe ukholwa wabona ukuthi kunento engahambi kahle, iBhayibheli lakho lihlala lisesandleni. Bazalwane, ukukholwa akungangokuthi wena iBhayibheli ulazi kangakanani. Kunabantu ozothi mawuthi athi verse bani, uthi mawuthi athi ngitshela ukuthi sahluke esithini leso eBhayibhelini ikhona yini yonke leyo. Cha, akusilo ukholo lelo, because you cannot measure ukholo lwakho ngevangeli elise elilapha kwiBhayibheli. Ukholo lwakho kufanele lube la enhlizweni yakho. Ukholo lwakho kufanele lukaleleke ngokuthi uNkulunkulu umazi kangakanani. Uyamazi yini uNkulunkulu? Because ungasitshela ngokuthi amahubo athini, izenzo zithini, uMateyu uthini, wena uthini ngoNkulunkulu? Uthi uNkulunkulu kunabantu abathi bayangaza emabandleni kodwa abakaze balingwe. Uthi kunomuntu okungathi makungathiwa ulahlekelwe yiyo yonke into, aphelele umsebenzi, alahlekelwe yiyo yonke into yakhe, imali, ahamba yohlala emgaqweni, angangidikila, because bangazi mabe notho. Ukholo lwabo ngami lunjani bazalwane? But lumejwe into abanayo. Kukhona ongeke ameli ilingo, kukhona ongathi elingwe zanyazanyiswa either uNkulunkulu noma uSathane, besathi yena ngiyasha. Yazi ukuthi uNkulunkulu can also test you. uNkulunkulu uyakuthesta naye, akusiwo uSathane kuphela, because usuke ufuna ukubona ukuthi ngabe usifanele yini isibusiso sakhe. Ngabe ulikhole lingakanani ukukholwa ebandleni? Ukukholwa ebandleni akuyi ngeuniform.
Ungakhola uthandaze kudilika iy'ntaba, kodwa ekugcineni kosuku uNkulunkulu yedwa olwazi ukholo lwakho nenhliziyo yakho. Ngabe ukukholwa kwakho ilokukholwa okufunwa uNkulunkulu, noma kungangemoto yakho, noma kungangendlu yakho? Phela abantu abanezinto, angilwi nabantu abanayo yonke into, ningizwe, but most of them bakholwa because ngimbonile uNkulunkulu nge-odrop yami ekhaya. Ngimbonile uNkulunkulu engibusisa wangipha imali yokuthenga imoto. Ngimbonile uNkulunkulu wangibusisa wangihlalisa kwi-mansion. Sho ukuthi mangathi uyasuka lapha uyakhishwa kulowo mansion, wena usamazi uNkulunkulu. Ukholo lwethu lungakanani? Ukwazana noNkulunkulu kujulile bangcwele. Akufani nangale ndlela abafundisi uma benikhohlisa laphayana, wozani uNkulunkulu nizothola ukuthula. Kukho ukuthula laphayana, kuyaliwa. Akukho ukuthula ezweni bazalwane, kuyaliwa. Uyakhathala, ukhale, udikile, uvuka usuku uthathe. Awuphumuli. Kuthi abanye beye emjuxuzweni laphayana, wena kodwa ulangazelele izwi likaNkulunkulu. Bathi bejiva uzwe ukuthi no, I do not fit here because mina eyami indawo inoNkulunkulu ehlane. Bathi beshona le, wena wedwa uphambuka ubhekele because kunalento ekhuluma kuwena ngaphakathi. Usulikholo, usuyazana noNkulunkulu, uMoya oNgcwele usuyakhuluma kuwena. Ukukholwa emabandleni, abazalwane bathi bakholiwe kodwa bayazikhohlisa. Also bakhohlisa abantu because kufanele sibonakale singabakholiwe phambi kwabantu, kodwa ngaphakathi asikholiwe. Sasisangamenzela kahle uNkulunkulu.